Sanibonani, sanibonani bafethu, siyabingelela. Into encane obingelelayo. Ngiyafisa ke le video ifike kubantu abaningi okudingekayo ukuthi bakuthole lokhu. Ngidecide ukwenza ivideo ngoba ukubhala mhlampe nabantu abaningi bayanqena ukufunda, kanti ivideo kuba ngcono because uyalalela nje udlula. Indaba ke inge weekend yami, kakhulukazi uSaturday, ebekunendaba engilindele ukuthi ngisebenze kuzo engigcine ngingafikanga kuzona. I-weekend yami ngiqale East London, qale kahle kakhulu futhi, thanks to Ducon Flick ne-team yonke nge-treatment abasinike yona. I think indlela abaphatha ngayo i-artist idinga ukushayelwa izandla, siyabonga kakhulu. Iya e-stadium kubantu abebekhona bebethenga amathikithi esiperforme sebefikile, siyabonga kakhulu. Thando selitholile yo, ngisho ngathiwa ngibuyele East London kusasa ngingabuya. So siya inkinga ke iqale mase ngise airport, sekumele ngibuyele eGoli because iflight yami ibingo 10 past 2. That is why ngiperforme ele East London ngo half past 12 and kusuka e ekuphi lapha stadium besikhona ukuya airport 15 minutes, so sikwazile ukucover airport, yeah, cause sifike ngo half past 1, iflight ethi ibiboarda ngo 20 to 2. Uma sifika sathola ukuthi kunenkinga kumathikithi wethu. Abe bengayazi ke nabe Ducon Flick, because umuntu obe responsible for ibooking i traveling agency abe besebenzisana nayo. Uma sithola ukuthi kunenkinga, asisakwazi ukuhamba. Sizamile ukuncenga ngayo yonke indlela ebesingancenga ngayo, cause akhona amathikithi siwaphethe, akhona ama ID siwaphethe, but i-problem asazi ukuthi yiphi le mistake eyenziwe i-traveling agency yabo eyenza ukuthi sibe nale nkinga esibe nayo e-airport. Ashiya njalo ke flight ke siyibuka kanje yahamba. Bazamile ke futhi khona lapha abo Sisithandi nabo Cleo ukuthi sisizakale, cause bagcina benza iplan ngoba bangasekho ama flight e-East London, benza iplan ukuthi sithole iflight e-PE, basibhukela, but ngenxa ye distance ke ebi enkulu yokusuka e East London uye PE, sagcina futhi nakhona sifike leyo flight leyo isihambile. Bazama futhi ukusibhukhela iflight enye esingene kuyona ke, egcine iyosibeka eGoli. Uma isibeke eGoli, kwamele ukuthi sifune imoto ke manje, because mina imoto bengiyishiye eKing Shaka, and sithe masifike eGoli bekungasekho into eyiflight e-KZN, Lanseria, OR Tambo, bengasekho into eyiflight eya e-KZN. So kwaphoqa ukuthi sifune imoto. Uma ngithi ngifonela abantu engibaziyo, ngizama indaba nokhayarisha nani nani, bonke abantu bakhala nge-short notice. Ngabuyela kubo futhi osisithandi, and thanks kubona ngoba be bebelokhu bekhona kuyo yonke lenkinga ebengibhekene nayo, noma ke kungabona bebengifake khona, because bona into zabo hlezi ihlelekile, zi right. Angazi ukuthi u traveling agent lo wenze kanjani this time, because ngijwayele ukusebenza nabo and zonke izinto ihlezi zikhona yabo. So nam kulokhu ke kwaba nenkinga, but futhi akusiyona inkinga yabo, and thanks bona ukuthi bebelobe khona kuyo yonke le nyaka nyaka bengibhekene nayo, kwaze kwaba yibo futhi abangitholela imoto, because bese ngikhalela ukuthi at least mangacover noma two wale nake ibiphela ebusuku imicimbi, like iNewcastle neMaritzburg. Ha, imoto ke sisesayithola ngo-11 ebusuku. Nakhona sengize ngazama ukusuka e-airport, and thanks to ubhuti osisuse e-airport, because ufike wasihlalisa ekhari elokhu e-Carlton Center ukuze bangasibambi inkunzi. Waze wasilindela kuba leyo moto iyafika, siyaqala ukusuka eMaritzburg. Bengilokhu ngicommunicate nabo, ngibachazela inkinga yami, and ngiyabonga ukuthi bebe understand because asiqala ukusebenza nabo emavuso. Ngibayazi, bebekhona last year, ngangibhukhiwe khona and ngafika futhi, so sine relationship enhle nabo. Ngibhadi ukuthi namuhla nami bengine situation ebingaphezulu kwamandla ami, nengibengenayo i-control of it. So yeah, ukucommunicate kwami nje kokugcina nabo beku-11 ngizosuka eGoli. Futhi ayi, sagcina sibona ukuthi bona bayavala ngo-1, noma ngakuthiwa ngihamba ngayiphi imoto ngeke ngisakwazi ukukhava. So kwagcina ke izinto zonakale kanjalo. So ngenza le video ke ngizocela ukuxolisa, bafethu, kuwo wonke umuntu obengilindele kulezi ndawo bekumele ngibe kuzona, engigcine ngingafikanga kuzona. Isimo sibe ngaphezu kwamandla ami futhi bengenayo control yaso. Abe-Do Conflict bebengenayo i-control yaso, cause bona ngokwabo bebe bebazi ukuthi yonke into iphelele, iqediwe. So ke siyaxolisa kakhulu kwabe besibhukhile abelungu bethu, kwabe bethenga amathikithi kuma events abe namathikithi esigcine singafikanga kuwona. Siyaxolisa kakhulu. Embumbulu, ngiyazi ukuthi bekusuku olubaluleke kakhulu lweyithandane, besifisa ukuthi ngibe khona ukwenza into yabo ibe yinhle, ngagcina ngingaphumelelanga. Ngifisa ukuxolisa kakhulu. Maritzburg, ngiyazi ukuthi nithenga amathikithi, nina sifiso sokungibona, ngagcina ngingaphumelelanga, ngiyaxolisa kakhulu. Ladysmith, ngiyaxolisa kakhulu nakhona, as much as bekuyi private event, but ngoba bebengibhukhile, ngiyaxolisa kakhulu nakhona. Ya, ngiyaxolisa nje kakhulu kakhulu. Carnival City, uKhuzani, ama Blue Nation, ngiyazi ukuthi bekusuku lwenu olukhulu kakhulu loku celebrate u16 years. Ukungafiki kuyo yonke lemicimbi kubonakala njengokungayihloniphi imicimbi nokungahloniphi isimemo. Ngifisa ukuxolisa kakhulu, bafethu, ngifisa nazi ukuthi beku beyond i control engasesayidini lami and nangasesayidini labo bonke abantu abebe kubathinta lolu hambo, ngaphandle kwawo traveling agents. Angazi noma umuntu oyedwa noma abantu abaningi, vele ibhano yangizazi into zakhona because angilithandi, but inkinga ibe lapho. So ngifisa ukuxolisa kakhulu, bafethu. Ngiyathemba ukuthi enhliziyweni zenu nizokuthola ukuthi ningixolele, siphinde sisebenza nangelinye ilanga. Kwaba bengibhukhile, niphinde nibe khona ngelanga kwabe bezobuka. Siyabonga kakhulu.